For an example, yabona kunabaculi nje abawu2 engizobabala. Abafana abancane laba. Abane kusasa eliqhakazile kumaskandi. Kodwa umsoco wabo uphelele endleleni. Limit umjolist. Akekho umuntu onamafeature abawu50 ngonyaka eyedwa. Leyo nto leyo is a disgrace. Umjolist uhambe ephundlwa yonke indawo kwayena stage akasaza performe yiphi ingoma. Aperforme ahambe icula nentaba noma performance zakhe noma kwenzakaleni. Leyo nto leyo yinhle yimbi. Ama-feature funela uhlale phansi uwabheke as an artist ukuthi ikusebenzela laphi wena isebenzela kanjani i-industry okuyona nalelo artist ilisebenzela kanjani lona. Hayi lento ngempela eningizayo. Yabona abantu abasakwazi ukuyilimita ngokwama-feature bakhona futhi lemculweni. Abantu abafana nabo omzukulu no lokhunjana no Sminoff yabona abantu abangowabathola bentaza noma kanjani according to ama-feature ngoba i-feature futhi nawe maye artist fanele ukubenefit. Umfana wakhe inkandlo limit uqede umsoco wakhe uyaphundlwa. Yonke izinjela amabhadi hamba ikotela kuye enhlanhleni yengane ziyoshona phezulu. Yini leyo nto leyo? Ayikho right yonke leyo nto leyo. It killing the industry and it killed the artist. Maye ngasena umsoco kusasa bese kuqhamuka futhi bese kulokhunjwa enye yini manje? Bese kuqhamuka thathwa enye eyobe isiqhakazile ngaleso sikhathi leyo iyathathwa futhi leyo ngale leyo sekubhutwa nayo. Hawu bakwethu hayi kahle igazi lezingane igazi lezingane ningamaxhega amadala kade hamba egubuzela ngengubo ezimnyama. Hayi kahleni madoda kahleni nokuyilinda nje mawindoda nabo baba owashela imhlophe bayilindile bayakwazi ukuthi bavele ngelikhathi abavela ngaso ngoba phela masithi ukuzala ukuzelula amathambo ngempela musana ukuvimba nime phambi kwesibuko inguna phakade ayenziwa leyo nto leyo. Mina nje angisakalele kuphatha hlelo mina ngisho ngibizwe emcimbini ngisuke ngiyovela yabona angijabule kuvela abanye abantu abaphatha inhlelo kuvela abanye abantu abasakazayo ngisho kuthiwa emsakazweni ngingenwa mahala angeke ungibone mina ngiyosakaza ngaqhamuka nje ngithiwe ngivakashile bese ngibhaza ukuthi mina kahle hle into engiyaziyo njengamanje thina sifocus ekuphathweni kwezwe asoke sikhule empilweni bakwethu singaba abathakathi hawu amatsala enxiweni. Hayi kahleni bakwethu ishwa esidalela lona uNkulunkulu ugcine ekubulalela ukuthi uvimbe imbewu yakhe entsha ekufunakala iachieve ngenxa ukuthi lokhu kumile nje wena ukufront line. It's part of life. Izinto ziyaqhamuka phinde zedlule. It's very important kakhulu bakwethu yabona. Saba namakhampani amakhulu lapha amanye angasekho wakhumbula kukhona ogane kukhona obanibani kukhona ngisho phesheya kwelwana khona umfana kade ebhidliza izitedam lapha nje lokhunjane enze into eyenziwa uJustin Bieber uma ngaphosisi kwa2014 uma ngaphosisi lapho okwagcwala khona iFNB wangena wathi uyayiqala ingoma bayithatha wazi waqedwe engazange ayicula ingoma yena kodwa kuthiwa umani uScott kadela. Uma wabuza bonke abantu abakugeneration yethu nje abaningi abamazi and very few 2000 that they know iyona ke lento leyo. Njengamanje nganza kwethu ungizwe umlando kaMchunu uNtombi semdabona ngasamqoma ngaba simthanda imvumamvumane futhi kodwa semeleka ngoba ngishopha moyifumile umongameli omabhinqa ngokulo kuthiwa isilo samabandla wonke. Ngiyaqinisekisa ngithi kini njengoba ngimi lapha ngihlele eqinisweni ngiyazi ke siphila emhlabeni wama social media siphila emhlabeni wokukhuluma ngokwe freedom of expression nangawo yonke indlela kodwa izwe lethu liyabhupha njengamanje kufanele nikwazi lokho ukuthi izwe lethu alisayidingi ipish lidinga ubhongwana ukuthi libanjwe ngobhongwana dlala ngenkotho dlala ngolimo lidinga amadoda aqotho azokwazi ukusukuma alandele izinkulumo zamaqhawe asekhulumile babone ukuthi yini singayilungisa kuyo yonke into esekenzeka kulelizwe. Ngiyaqala ukuthi kube nomongameli oneshwa njengele kaMaphosa yonke into banye kuphela abantu abathanda uRamaphosa futhi abamfelayo abelungu labo uyibona baphethe imali labo uyibona abacontrola isystem and
nama kubo la phakathi kwaKhongolose khona abangamfuna bebengamfuna kwasiqaleni kodwa bembekezelele ukuthi ngoba ukhonjwe abanikazi bomnotho 30 years of democracy iANC iphethe mawungaskena each and every individual leader of the African National Congress right now pass on or presence ngithi mina mawungaskena uskene ngishama account abo kwenziwe lifestyle audit yabo bonke ungathola ukuthi singakha amaDubai awu10 kuleliswa ngendlela labantu abanemali ngakhona ngendlela labantu aba self enrichment ngakhona even including their families. If you look at ukuthi izwe lethu lifika ngakanani thina sikwi njengoba kuzohostwa iG20 summit la sizoqanjelwa manga thina sikwi G19 ngokwe economical categorization of the world. If thina siwu G19 emhlabeni jikelele kusho amazweni athuthukayo nanomnotho eke thina sitholakala siyingxenye yamazwe aphambili. Uphi lo mnotho? Ukubani lo mnotho? Qala nangihleka mangithi mina nidla ama cornflakes nihamba ngeemoto nidlala ingane zenidlala ngama toys eningawazi ukuthi lawo ma toys lawo akhande ubani uproducer walelo toys lelo edlala ingane yakho. Ngisho impepho yenu ngisho imithombo yenu enigaya ngawo utshwala nenze imisebenzi oyihle omkhulu ayikho ngishaya yodwa producer umuntu omnyama. Abantu abamnyama they are getting comfortable ngokuthola amathenda. Ithenda ufika uthola ithenda yonke imali yakhona iye ku private sector. I-private sector ukhiqiza usimende ekhiqiza imayini zamatshe imayini zehlabathi konke lokho kuphindelana kuphindela back ekuthenini thina singabantu abamnyama ngempela we are far to own the economy. Ngakho ke eNingizimu Afrika ngithi kini njengamanje enye into ebulala izwe lakithi icrime ke nama drugs lawa agcwele lelizwe into engasoze iziziphele. Ungazanywa nje imizamo ngoba yibo kanye phela laba abanikazi bezwe abadlayo ngaleyo nto. For an example ukuzwe khona ngama drugs kuthiwa ingane zethu ibulawa ngama drugs ingane zethu ibulawa ngama drugs ikeyalandelwa yini ukuthi umuntu otholakala edla ama drugs ethi lashwa sibhedlela uzwa kuthiwa akasiyo rehab umuntu othola ukuthi udla ama drugs kodwa i-security cluster ayikazi ukubuzo umbuzo othi how njengoba udla ama drugs awekho emthethweni inhlobo lune drugs odlile or cocaine noma yini ayikho emthethweni lento uyithole phi lama drugs utholakala la okuthengiselile utholakala okuthengiselile bekutholakala la oyi-supplier from the supplier uyotholakala izidleke nezidleke nabakhiqizi because kuwina kudla futhi laba bantu kuyibona abaphethe izwe yingakho kungasoze kwaze kwalungiseka. It's a big problem. It's a very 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 big problem. Ngakho ke ngiqinisile ngithi kini njengamanje kusungulwe imadlanga commission isungulwela ukuthi umkhwanazi uphumele obala ngeinkinga ababhekene nazo be South African Police Services serious yokuthi kunenkinga embonini eyama drugs yokuthi ikhulu zonke zondliwa ndifuna imali yokukhankasa kubantu ababulala izwe kushiwo lokho noma kusafanele kuprove and the rule of law kodwa kushiwo lokho ukuthi obaba usenza umchulu bafuna imali ko Brian Mahotse laba bayidubulayo no kunjana ubani umkhethi Motlala yabona sisuka enkingeni yokucaptureishwa izwe lethu la capture la thunjwa ama Oppenheimers nama Ruperts until the dawn of democracy. We were colonized and looted by these generational white people. Emveni kwalokho in the dawn of democracy kwangena amaGupta
ePhetho Mandela Thabo Mbeki ayisenethezeka kuBaba uZuma amaGupta alutha lonke izwe lethu aliqeda nya emveni kwalokho sithe kusabatshazwa indaba yezondo commission yokuthi ayilungise leso simo leso kwangena uKhethi Motlala no Brown Mohotsi balutha izwe in secret because they are the drugs cartels or cartels drugs Catholics into enjalo. So and then laba bantu imikhoba bayigilayo besebenzisana nabantu